Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ubhanana. Ukuphupha ubhanana kuvamise ukuhambisana nezinto ezinhle, kodwa incazelo incike kakhulu esimweni sephupho. Ukuphupha ubhanana ovuthiwe, lokho kungabonisa isibusiso, impumelelo, injabulo noma imali ezayo. Ukuphupha udla ubhanana, lokhu kungabonisa amandla, impilo enhle nokuthola okudingayo empilweni. Ukuphupha ubhanana omningi, lokhu kungabonisa inala, amathuba amaningi noma ukwanda kwezibusiso. Ukuphupha ubhanana ongakavuthwa, lokhu kungabonisa izinto ezingakalungeli isikhathi sazo, kudinga ukuthi ubekezele. Ukuphupha ubhanana obolile, lokhu kungaveza isixwayiso, ukulahlekelwa, ukungathembeki noma amathuba amoshekayo. Ngokuvamile ubhanana ephusheni uwuphawu lokondleka, ukukhula kanye nezibusiso. Siyabonga, nisale kahle.